kufanele uma uyindoda ume eqinisweni, ume ekuthenini wena ubani, uyabona. Into ongayifuna uyifuna, into ebheda iyabheda, ushidi, uyabona. Ungahamba uncenga abafana engathi ulala nabo, uyabo. UMcineka noGe angibesabi futhi angibancengi, babebheda bayabheda, uyabo. Babebheda nje bayabheda, njengoba ngangibatshela ukuthi bayabheda, namanje akushintshe lutho. Ngiphesheya la kwey'lwandle ngizokwenza umsebenzi omuhle, but angikwazi ukuthandaza bese ngithi in the name of Jesus Christ whatever, ngesikhathi sokuthandaza. Labo bantu bayabheda labo nto bafuna ukuthatha umaskandi bewenze owabo, bafuna ukuthatha umaskandi bebenza amabhoyi wabo. La bantu baqale bathatha umaskandi bawubagidisa ingoma nabalandeli babo, yabo. Uzokujabulela kanjani umuntu, uzokuthanda kanjani, uzokuthatha kanjani umuntu serious ugida ingoma naye ekushaya ngoshameni, yabo. Bayajika lapho bazophoqa amaskandi bahambe bexolisa kubo, bexolisa